kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuhlangana la. Ngazi ukwenzakalani mhlambe yiwa ikhazami lezi. Sibonga kakhulu ukuba la eDubbs Road. Umusa kaNkulunkulu usuku selizwe lwafika babuThabo. Siyambonga kakhulu kwasho indodakazi yethu babuThabo. Sesiyazi ukuthi okay, mawufuna umkikazi ahleke uthi uJesu Kristu inkosi babuThabo. Ngiyanika lelo lungelo. Angithobekele ngibingelele abefundisi bonke abakhona, omama befundisi, obaba, intombi, nensizwa, omama sengiyabeka, omama, sibingelele umphathi wohlelo, nabasishayeli izinsimbi egameni lenkosi uJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sekuseduze khona mawunaka ukuthi aphelo amen, udume uJesu Kristu inkosi. Sizomncenga nje kancane aphelo amen. Aphela hayi ngoba eronga karongo amen. Uyazi ukuthi amen ubani lona? Mawuvula wesambulo igama lenkosi uJesu, khona izwi lithi ungaphathi ngeze igama lakho. Masilokhu sikhulisa u-amen laseliphathi ngeze, ngoba kulona leli shaka lamadimoni, kanti uJesu Kristu inkosi lakhe nalo kodwa sishaya ini amadimoni. Kodwa sekuseduze. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba sibe la eDubbs Road. Angazi kwenzekani umuntu bengazi ukuthi uzoba la until last week. Ngokugqibela mina insuku zami bezingikhomba kude, kanti sekuseduze. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Ngicela masoba bebanika, ngifuna ukubona laba bangekho ekhaleji ukuthi bangakanani. Abangekho ekhaleji ngicela baphakamise izandla noma inqopha nje lento phambi kwabo. Abangazi ukuthi yini ikhaleji. Uye babili awubanda awusube besaba ukuphakamisa. Ayikulungile ehlisana izandla. Sengibonile balini ngicabanga ukuthi bangibalo ukuthi kuyangiphoqa ukuthi ngichaze ikhaleji bese ngichaza naleli igama elithi uJesu Kristu inkosi, ngoba kusho ukuthi bayamangala nje ukuthi kwenzakalani la kuleli bandla leli. Ikhaleji igama le-WhatsApp group elinabantu abangaphezulu ka-10,100 njengoba sikhuluma nje. Abefundisi abakhona abangaphezulu kwe-1,000 abaqhamuka emahlelweni ahlukene, nabazalwane abagcwele khona abaqhamuka emahlelweni ahlukene. Sihlangene nje ngezwi laNkulunkulu. Ngo-2020-ke kwakuvalwa izwe. uJesu-ke wathi angenze le group ngishumayeza ibandla njengoba izwe selizovalwa. Aqala-ke ngishumayeza-ke ibandla babe u-30 esaqala ngabo beno-WhatsApp. Uma uphela unyaka wokuqala babe-750, njengoba namhlanje after 5 years kuno-10,100 amagruphu awu-11. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Njalo njengoba eshilo kokuke wama la wathi usuku nosuku kunenkonzo engenayo. Ngo-2023-ke oku-2 years manje sasesingena ku-YouTube. Ku-YouTube-ke siyatholakala ngithi uma ngenza inkonzo ka-WhatsApp ngeka-YouTube sekunekhamera khona lapho. Ku-YouTube-ke sesilalelwe abantu abangaphezulu ka-750,000. Ama-subscribers awu-4,000 to 4.3. Ama-video sesiwafakile over 3,000 in 2 years. Uzobona ukuthi kuyazana, kuyasetshenzwa umsebenzi kaNkulunkulu. Uma ungekho-ke ngingakunxenxa ukuthi ube khona, ngoba uma usekhaya lezwi awukho ebandleni. Igama lebandla leli liyabe nento kaJehova liyabonelela. So-ke uma use-egroupini awukho ebandleni, ngiyakugcizelela leyo.
uzoyikhonzela nje ebandleni lakho, uvula ifoni yakho uthole inkonzo ekulindile. uNkulunkulu-ke simbona esebenza ngendlela emangalisayo njengoba befakazile. Kunemkhuleko ekhona etholakalayo. Abanye iy'ngane zabo abasazise esibhedlela, bazilalelisa le mkhuleko zisile njengokushilo-ke. Akusekho mina engizokusho maqondana nalokho. uNkulunkulu-ke wambula leli gama esilithola kuFilipi chapter 2 verse 11 elithi uJesu Kristu inkosi. Igama-ke elinamandla kakhulu. Uma uvula iBhayibheli lakho uzothola ukuthi libhalwe ngama-capital letters okukhombisa ukuthi lisemqoka. Uma uqala kuverse 9 izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wamnika uJesu igama elingaphezu kwamagama onke. Ngaleli gama kuguqa amadolo ezulwini, kuguqa amadolo emhlabeni, aguqa ngaphansi komhlaba. Okungukuthi-ke uma ngila ngithi uJesu Kristu inkosi, ixosha amadimoni, yawaguqisa, abalekela kunina lapho phansi. Nani-ke kufanele lithi uJesu Kristu inkosi. Abesebona-ke ukuthi ayaphi kuloyo ongasho. Ngokuqhubeka-ke kwenkonzo ngizolokhu ngilibiza leli gama ngithi uJesu Kristu inkosi. Sishaya imoya amadimoni, ngoba amadimoni akhona maningi, kuze kuthunyelwe nama-devil worshippers. Mhlawumbe nje duze kwakho kuhlezi i-devil worshipper wena wazi. So libizele leli gama, mangilibiza ishe i-devil worshipper iphume ihambe. Ngoba kwenzekile nje umgqibelo esiphuma kuwona sivula indlungane okudabukisa kakhulu kunakho konke ukuthi bekumfundisi loyo ongafuni ukusho uJesu Kristu inkosi. Wambuka lo mama obeseduze kwakhe, wathukuthelwa wathi umbukani. Embuka ukuthi akasho ukuthi uJesu Kristu inkosi. So ubagadela abantu abaseduze kwakho ukuthi uma ngithi uJesu Kristu inkosi bayasho yini. Uqinise kakhulu uma ingasho, ngoba mhlawumbe uzozithola usulele sekulalisile hlezi ne-devil worship. Ayithemba walokho alastanga phuma wahamba umfundisi. Ngiyadabuka ukuthi umfundisi. Usathane ungenile kakhulu, khona amabandla akhonza usathane. Bese bakhona akhonza usathane engaboni ukuthi akhonza usathane. Nihambe ningabazalwane nenkonzweni kanti niyokhonza usathane. Amathuba amaningi-ke athi ngeke uhlwithwe uma sekuhlwithwa ibandla, ngoba phela wena kade ukhonza usathane. Ukuthi bewungazi akusho lutho. Kuzokusiza ukufunda iBhayibheli, ngoba iBhayibheli liyakusiza ukwazi ukubona la ungafanele khona, ukwazi ukubona la kukhonzwa khona usathane kodwa kucashile. Ngoba kunamabandla amaningi usathane awabeke kwi-trap. Umfundisi akashumayeli yaqeqekule. Yabona uma usathane sembambile umfundisi, hayi ushumayela yaqeqekule, kanti ukhafula umoya wamadimoni. Intshumayelo ayisho lutho kangako. Okusemqoka ukuthi amandla entshumayelo asukaphi. Amandla entshumayelo asukaphi. Nosathane uyalazi izwi, wahlasela uJesu eqeda 40 days, wamshaya, wathi umshaya ngezwi. Wathola ukuthi ushaya izwi, uzama ukushaya izwi ngezwi lakhe elingenasisekelo, wahluleka usathane. So-ke ukushumayela akulona uphawu olusikhombisa ukuthi umuntu uhlezi kuNkulunkulu. Sifuna inkambo thina ukuthi uJesu ngeke ukhe amanzi amnandi emthonjeni onamanzi amabayo. So-ke asifunde ukufunda izwi, ujwayele, khona uzokwazi ukuthi uma ungena enkonzweni umoya ongcwele okuwena kutshela athi khumbula izwi lami elithi uyabona ukuthi baphikisana nalo la, angikhonzwa la. Bese uyabona ukuthi uma ungathuli iBhayibheli ulifundele umfundisi ngesonto ngeke ukwazi ukukhula. Sidinga ukukhula-ke emoyeni. Izwi lenkosi umpostoli Paul alibhala holo umoya, ebhalela uTimotheyu wokuqala chapter 2 verse 4 ukuthi ukuba bonke intando kaNkulunkulu ukuthi abantu bonke basindiswe baze bafinyelele ekulazini iqiniso. So sidinga ukufinyelela ekulazini iqiniso. Iqiniso-ke liwuqiniso. Uqiniso yilo indlela leqiniso lokuphila. Iqiniso litholakala kuyena. Uthi iqiniso niyakulazi, iqiniso niyakulikhulula. Abese jike ethi yena, mina uma ngimkhulula nabakhululekile impela. Okungukuthi uthazi ukuthi iqiniso liwuyena. So asingathembisike ngeqiniso, kodwa masilithenge iqiniso ilona elizosikhulula.
Ake ngicabanga ukuthi sengishilo mhlawumbe ebengingafisa ukwazi nina eningekho ekhaya lethu. Bekuyokusiza ukungena ekhaya lethu, kuyokusiza kakhulu. Umuntu okumemile weza la ngokuthi uma ungekho ekhaya lethu ungayazi lenkonzo, mbuze ukuthi kungenwa kanjani, uzokusiza ungene egroupini, uzobe ungajoyinanga ibandla kodwa uzobe uzikhonzela ebandleni lakho, kodwa khona izinto ey'ningi ozozithola ngoba uNkulunkulu uyasifundisa kule group. Ngicabanga ukuthi-ke kufanele siqhubeke. Ngijabula kakhulu-ke uma ngibona nonke nikhona nosisithembi ufikile la odingile ubufakazi. Umholi njalo loya, umholi webandla. Ake ngiyeke kanjalo kuba yena akazazi. Ngisebenza ukuthi ngithini? Akazazi, ngiyamazi kodwa besingeke kanjalo. Omunye wey'nsika zekhaya lethu wangena ngo-2020 lisanduqala ikhaya lethu selokhu abakhona uhlezi akaphumi akayindawo. Siyabonga kakhulu ukuthi ukhona. Awukhona nomzukulu laphaya uSifundo, Sifundo. Hayi sengiyazi uma ngibona wena usisithembu ukhona around. Hhayi-ke siyabonga kakhulu ngalabazalwane. Angizonisho nonke ngibonga kunoThongathi, kuneBhamshela lephila. Yayibhamshela ngazi yayikhona sengikhumbula uqonde emafakatini umthetho wami. Ngiyawubona namafakati akhona engababonanga ngihlezi phambili inqolelo. Sengiyonibona ngokuphuma inkonzo. Sizocula-ke kancane bese-ke siya ezwini lenkosi. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula
Baba, egameni lomfowethu uJesu ophilayo, siyaguqa phambi kobuso bakho uNkulunkulu onomusa, ngoba sinayo omunye uNkulunkulu esingamguqela futhi asimfuni sanelisekele thina uwe. Sibonga izwi lakho lisitshelayo ukuthi akuzange kube khona uNkulunkulu ngaphambili kwakho ngoba likhi ngaphambi kwakho. Akuzange kube khona uNkulunkulu emva kwakho ngoba anizukuba khona emva kwakho. Ukhona wena ingunaphakade. Siyabonga Nkosi ukuthi sikhonze uNkulunkulu ophilayo, usambulele leli ivangeli eliphilayo, ivangeli elingaxoxwe nalutho, ivangeli esilithola kwizenzo chapter 2. Siyabonga Nkosi, siyathobeka ubonga kunikeza abanye abantu kube yibona abaliphethe, kodwa wakhetha thina sikhona sisonke ekhaya lethu ukuthi siliphathe leli ivangeli. Sisizeke Nkosi singadlali ngalo, sisize Nkosi siliphathise okwekhali zamantunga, ngoba sewuzobuya sekuseduze kakhulu. Ongaliphethe leli ivangeli nelwahlithwe, ongaliphethe ivangeli elisezweni lakho njengoba ushilo wathi okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo, John 7:38. ONkulunkulu wethu siyabonga ukuthi usambulele ukuthi masikholwe njengokusho kombhalo, ngoba kuningi ukukholwa kugcwele ezweni, kugcwele emhlabeni, baphumile abaprofethi bamanga, kodwa izwi lakho limila lishintshe liyilo ingunaphakade. Siyacela-ke Nkosi sesizolilalela uhlambulule imiphefumulo yethu kakhulu, sithandane, sithanda abazalwane ngenhliziyo, ngoba izwi lakho Nkosi liyimbewu engapheliyo, liyimbewu engaboniyo, olenzayo Nkosi ufaniswa nendoda ehlakaniphile. Sisizeke sibe ngabahlakaniphile, singafani namantombazane ayisihlala eziwula kwayishumi, kodwa sibe njengalabo abahlakaniphile, siphathe izibane namafutha. Siyabonga uNkulunkulu wethu, udumo lonke sinikeza wena. Hlala nathi Moya Ongcwele, khuluma phakathi kwethu, nami ngihlale phansi ngilalele. Usebenzise lo mzimba ukuba Nkosi silizwe izwi lakho, siphile ngalo kulezi zikhathi zokugcina. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizoqhubeka nenkonzo esinikezwe uNkulunkulu kulezi zinsuku. Umbuzo othi ubani isikhathi? Ubani isikhathi? Sekuseduze kakhulu bazalwane ukuthi lihlwithe ibandla. Ziningi nezinto ezikhulunywayo ku-social media, ziningi ngendlela emangalisayo, kodwa singathuki, sihlale enkosini. Kade ngizwa enye izolo lethi ngilalela sisho ne-date kuthiwa umhla ka-23 September. Angisho ukuthi date wrong, angisho ukuthi right. Ngimezwini layethu uJesu, angazi ukuthi ngizolilanda nini ibandla. Ubaba kuphela wazi. Uma lithi igama uJesu setshele abantu emhlabeni ukuthi ngomhla ka-23 ulanda ibandla, angazi-ke. Angiphili, angivumi mina ngibambe izwi. Asibambeni izwi. uJohn 7:38 uthi okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ngike ngasho kulezi zinsuku ngathi nangoSeptember ka-2020 siphethwe yiCovid, sigula ibambele izwe, kwathi okuzoba mnyama for 3 days emhlabeni ngoSeptember. Bayawuthanda uSeptember, akubanga mnyama. Angazi-ke namanje ngokuJesu angalilanda kwamanje ibandla, ukuthi-ke masethu 23-ke angazi. Nento engithusileke kulo ukhulumayo uthi uboniswe ikhalenda. Ngifuna nizwe kahle, ngoba ngifuna nizithathe lezi zinto ezikhulunywayo ningazilahli, kodwa thathani izwi libeke phambili. Ubone ikhalenda after the 23rd kublank, kusho ukuthi izinsuku azisekho. Angazi mina ngoba izwi lithi
mase kuhlwithwa ibandla kuzoqhubeka umhlaba ube khona. Manje mase kublankile angiunderstand kodwa ke angisho lutho. Ngoba mangisho utho nami mva 23 ofuna ube namazwi engwagwinyana. So ukuze ngabeka amagama engwagwinyana ngiyaphawula nje ukuthi kusazoba khona inhlupho for 7 years. Lihlithiwe ibandla. Emva kwa 7 years lihlithiwe abuye uJesu nathi azobusa emhlabeni 1000 years. Umkhaleli ngasekho kusukela mhla ka24 kuya le August. Hayi angazi. Kodwa nje iqiniso lithi sisazobuya ufunde kwisambulo 1000 years sisazobusa noJesu. Endaweni ebhalwe lapha kuZakhariya chapter 14 engakaze kuhlale umuntu lithi izwi lenkosi yofika nyathele ihlukane phakathi intaba enkulu mayihlukana phakathi kwakhe isigodi esikhulu ilapho ke sohlala khona nenkosi uJesu. Ake angazi ake ngishiye kodwa iqiniso lithi khona ibandla selizohlithwa. Hayi lokho kuyiqiniso elilile ukuthi nini asazi. Kodwa ke sizophila sonke sibone mayisasidinile uNkulunkulu simbone mhla ka23 September ukuthi usiphatheleni. Angazi nami kodwa engikwazi lokho esengiyishiye ngoba ngikholelwa kakhulu ezwini likaNkulunkulu ukuthi uJesu kodlula izulu nomhlaba ngeke kudlule nagamana linye alikhulumile lingawenzile umsebenzi. So manje angazi ke mawusuzophela umhlaba kodwa ke vele ushiye wathi kuyoba noJesu abaningi kuyoba noKristu abaningi. Angidlulele lapho engifuna ukusho kunina ngoba ngiyazi neyilalela isocial media nazithatha izinto bese kudineni esimhlophe konke bande wathula nje njengalabo abanye ababengithinta ngendaba yasentabeni umhla ka18 July ngangingaphikisani naye. Bayaya lificana mina ngangimetheni nakashongo uNkulunkulu ukuthi angini. Mina ke ngiphethwe bafowethu ngitshela mangisuka ngiyendaweni ngizohambi ngedwa ngihamba nelongibele. Angikwazi ukumthatha ngimuse somewhere engashongo ukuthi ufuna uyakhona. Inkinga yami lele lapho. So izinto enizizwayo zihloleni ngomoya nizilalele nizenze ukuthi uNsibanda ukhulumile ngazo noma ngakhuluma ngakusho ukuthi ayisikho. Wena lalela uNkulunkulu okubusayo. Siphezulu kwesihloko esithi ke ubani isikhathi kwashini kaNkulunkulu. Sizofunda izwi lenkosi Timotheo 2 chapter 3 sifunda kuverse 1 no verse 2 kancane ngoba khona isihloko esikhuluma ngaso kuverse 2 mhlawumbe shayile sona bese ngiyama. Ngiyakhumbula ukuthi ke ngithembisile emafakatini ngisandeni kunesethembiso esadinga sivalelisa ngaso upart 7 upart 8 lo iqhubeka lapho. So ke iline lento ekhalezwe seluzwile sinembonzo eziqhubekayo kuzokusiza ukuthi uzilalele uzwe ngoba inkulumo iyaqhubeka kodwa uzoyibamba endleleni njengabo bonke abantu kodwa nje ukuba kuhle ukuthi nawe usijoyine sihambe nawe ulalele ngesonto uyele ebandleni lakho ubuye ntambama ulalele inkonzo. Siyalidinga izwi noma ikuphi laliqhamuka khona kodwa silihlole ukuthi liphethwe izandla ezinjani. Lokho kusemqoka liphethwe izandla ezinjani. Ngingakunikeza ukudla okuhle okuappetizayo kodwa manje ngikunika neplate elingcolile ungakudla. Ilele lapho indaba sidleni lasingadla khona noma ikuphi kodwa qaphela izandla ezinika ukudla ukuthi zinjani ukuthi uJesu sobabona ngezithelo zabo including myself. Nami ngilandeleni ningibona ningibona manje ngabe kungafanele nami ngiphethe ukudla okuhle izandla ezingcolile ungakudli. Kufundeka ke kanje verse 1 lapho noma isihloko sithi abadukisi bezikhathi zokugcina verse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Sofunda July owodwa lapha ngokuba verse 2 abantu baza kuba ngabazithandayo. Sikhuluma ngokuzithanda kulezi zinsuku. Abantu bazokuba ngabazithandayo. Akushiyo ukuthi umuntu akangazithandi. Akabe yigqaba, akandole, angawashi. Cha, akushiyo lokho. Kodwa liphathe kahle ithempeli likaNkulunkulu. Kodwa musukuzithanda ngaphezulu kokuthanda umakhelwane wakho.
Ngithe ensukwini edlule uma izwi lenkosi lithi thanda umakhelwane wakho ngokuzithanda wena. Uthando ongakwazi ukudlulisela kumakhelwane wakho lu-wrong, luyisono. Lokho kufanele ukwazi ngoba kufanele umthande umakhelwane ngendlela ozithandayo ngayo wena. Uma wena uhlala esibukweni hour uzilungisa, uzifaka upende, uzenza yonke into, qeda lapho uhambe kwamakhelwane yokwenza njalo. Mawungeke ukwenze lokho kuyisono lokho kwenzayo. Uthando lokwazi ukudlulisela komunye umuntu luyisono. Ngoba thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Umuntu okufanele umthande ngaphezulu kwesikhathi kwendlela ozithanda ngayo uNkulunkulu. Thanda uJehova inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngengqondo yakho yonke, nangamandla akho onke. Uyena ofanele umthande ngaphezulu kwendlela ozithanda ngayo. Kodwa omunye umuntu mthande exactly the same way as you love yourself. Uma lolu thando ozithanda ngalo ungakwazi ukudlulisa. Uma wena ubheka wardrobe yakho kunezinto ezingasakulingani kodwa ungafuni ukuzinikeza abanye abantu ngoba zizinto uzivaluate, that is wrong. Anukuzigqoka wena yini ungafuni ukugqoka umuntu leyo. So ke thanda umakhelwane wakho lokuzithanda wena. Kuthiwa ke ngezikhathi zokudinga kuzokuba khona izikhathi full of risk. Dangerous times, hazardous times. You will be exposed to imminent risk of destruction in the last days. So kuzoba nezimo ongeke uzivimbe ezizokudestroya noma ezizodestroya inyama yakho. Ngoba sisazoshupheka bazalwane. Understanding ukuthi uma izinto zonke sezilunga manje esikhathini esingangenyanga sesike sahlupheka njengoba izwelile. Yebo ngeke sihlupheke sonke ngokufana, sebeqalile kwaIsrael bahlupheka zibona izimpi. Basesihlupheka ngaleyo ndlela ethi sesiphuthiweni eBhayibheli. Asisabazeni ukushumayela. Angazi-ke angisho lutho kodwa sengishilo. Njengoba sengishilo ukuthi ngathembisa ku-part 7 wale mbonzo ukuthi ngizochaza isethembiso esanikezwa ubaba uAbraham. Izwi elasikhumbuza leso sethembiso ngizobuyela kulona ukuze sihlangane kahle nenkonzo yethu nenkonzo yedlule. uGalatia chapter 3 verse 27 to 29 lithi ngokuba nonke enabhapathiswa kuKristu nembatha uKristu. Into kufanele siyazi umuntu obhapatisiwe kuKristu wembatha uKristu. Ingakho kungafanele ubhapathiswe ungazivumeli izono zakho. Ngoba uma ubhapatisiwe izono ungazivumile ubhapathiswe isono uzodlulela kulento kuyenza. Bakhona abangofakazi balokho babhapatisiwe ezindaweni eziningi bengayivumeli izono. Mhlawumbe nami ngibabhapathisile befihlile ezinye izono. Kodwa yonke into ezokutshela ngizodlulela ube wese. Uma kade uphuza ngiyalenganisa ngokuphuza ukuthi mkhazalele. Uphuza ubuye late ekhaya, uzophuza ulale endleleni uzuzingcolise ngoba wabhaphatiswa isono masivumile ungahlukanile naso. Ngokuba ke nonke nabhaphatiswa kuKristu nembatha uKristu, akakho umJuda nomGreki, akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu. Akekho owesilisa nowesifazane. And I just wonder, laba abantu abathi umuntu wesifazane akakwazi ukuma ebandleni. Balithini lelizwe elithi akekho umuntu wesilisa nowesifazane kuKristu. Umpostoli Paul usebenzile ngabesifazane abathola kwabasePhilippi chapter 4 ngokuqala lapha ya. Umfundi izenzo abathola abesifazane abasebenzela uNkulunkulu. Understand kodwa lithi uma nibhaphathisiwe nonke nibhaphathiselwe kuKristu, akekho wesilisa nowesifazane. Siba sezulwini sila emhlabeni ngoba ezulwini akekho wesilisa nowesifazane. Ushilo uJesu wathi akwendiswa akuganani ezulwini. Uyofika uyitholela imenshini yakho nje wedwa, awuzuhlala namuntu kuyona. Umama akukho umuntu ozolokumezela ithila, akukho umuntu ozolokumtatazelela. Wonke umuntu mayimele
endlini yakhe ethe uJesu ekhaya waba kunezinto eziningi. Ukubambisa kusizana ngoba si-understand izinto zangalesina. Kodwa uma uthatha yonke into ekhulunywa abantu ungazi ukuthi bayithathele. Khumbula uSathane lithi izwi lenkosi uzenza ingelosi yokukhanya naye. And uma izenza ingelosi yokukhanya uSathane angakuthatha ukubonisa izulu lakhe. Ozolibona wena lilihle ngoba awukwazi okuhle ukubekela ezulwini kanti kuphethwe ukuzibalanga lo Sathane. Akulona iqiniso uSathane unempondo unomsindo yonke. No, i-gentleman elihle lirati angalikhondiswa ngelila i-gentleman elihle la. So ke kulula ukuthi umuntu mayekubukile engalifundiswi athi bakuthathwe uJesu. Iyodwa into uSathane angakwazi ukuyifake, that is whiteness. Akakwazi ukugqoka ingubo emhlophe. Ngeke igqoke nangengosi. Uma lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wenza amafa beyiqola yakhe. Ife lihamba uNkulunkulu lindani limhlophe white. Khona umunye umfundisi wakwaboniswa ifu likaSathane limnyama ngathi izulu lizona. That is devil's cloud. Noma ifu likaSathane. Ngoba uzama ukuimitate uNkulunkulu ngazo zonke izinto. So umfundisi ngeke afike uSathane. Kodwa akanazi impondo, akanawo umsindo. Bebehlala bemdweba nje. Kodwa kulolu ukuthi abantu abaningi badidele. Sesiya kusethembiso, I'm from verse 28. Akakho umJuda namGreki, akakho owesilisa nowesifazane ngokuba nina nonke nimunye kuKristu. Kepha uma ningabakaKristu seniyinzalo kaAbraham, nizindlalifa ngokwesethembiso. Ngafunda leli zwi ke mase ngiyaphetha emafakatini. Nizindlalifa ngokwesethembiso. Isiphi lesisethembiso? Sisemqoka lesethembiso ukusisazi ziningi izinto ezithenjiswa uAbraham. But khona lesi esenza thina sibe izindlalifa. So kusemqoka ukuthi umzalwane asazi. Sithini lesisethembiso na? uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nasi isethembiso akuyena uJesu Kristu inkosi. Nasi isethembiso Genesis chapter 21 verse 12 and 13. uNkulunkulu wathi kuAbraham, akungabi lukhuni emehlweni akho ngenxa yomfana nangenxa yesigqilakazi sakho. Kukho konke uSara akusho kuwe, lalela izwi lakhe ukuba inzalo yakho iyakubizwa ngoIsaka. Lalela izwi lakhe ngokuba inzalo yakho iyakubizwa ngoIsaka. Verse 13. Nayo indodana yesigqilakazi ngiyakuyenza isizwe ngokuba iyinzalo yakho. Nasi isethembiso sithenjisiwe nathi besingena uNkulunkulu ukuthi ngoba ngokwelika moya sifana nenzalo yesigqilakazi. Nathi sizokwenziwa isizwe ngoba siyinzalo kaAbraham. Abesethi kuGalatia 3 verse 7, abakholwayo yibona abangamadodana kaAbraham. Akushiwo ukuthi abakholwayo yibona abangamadodana namadodakazi. Ayisekho indodakazi kwabakholwayo. Sonke singamadoda, sonke singamadodana. Lento uma ufuna ukuyipractice ilula. Uma nizalwe ekhaya niwu4, bafana ababili amantombazana amabili. Ifa lapho elikabani mabefa abazali. Ilala bafana ababili. Amantombazana ahamba ayoshada, ayodla ifa nalapho egane khona. Elidliwa amadodana abawaganile. So ke ukuze sidlifa kumele sibe ngamadodana ayingene lonke engqondweni. So uma ke singamadodana asikwazi ukucwasana. Angikwazi ukuba owesifazane ngimkhanuka ngoba ngibuka indodana kaNkulunkulu esizodla nayo ifa. Mawufunda uFirst Peter chapter 5 nomhlambu chapter 3 ngiyaxolisa ngisakhumbula la kuthiwa
thina madoda asibaphathe kahle abesifazane sibanukudumo ngoba sizindlalifa kanye nabo embusweni kaNkulunkulu. Indlalifa idliwa umuntu wesifazane kodwa idliwa indodana. So uma ke sonke sikholwa singamadodana kaAbraham sizindlalifa ngokwesethembiso. Lesi sethembiso sokuthi nendodana yesigqilakazi nayo iyinzalo kaAbraham uthi uNkulunkulu uzenza isizwe esikhulu. Ebesethi ke bonke bazobizwa ngo-Isaka. Ayangazi noma neyizwa lelo uthi ngiphinde. uNkulunkulu wathi kuAbraham akungabi lukhuni emehlweni akho ngenxa yomfana nangenxa yesigqilakazi sakho. Kukho konke uSara kusho kuwe lalela izwi lakhe ngokuba inzalo yakho yakubizwa ngo-Isaka. Nayo indodana yesigqilakazi ngiyakuyenza isizwe ngokuba iyinzalo yakho. Naye sizokwenza isizwe but lilodwa igama elithi yonke inzalo yakho izobizwa ngo-Isaka. That is why sithi uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe unguNkulunkulu wethu. Ngoba noma ngabe singewona amaJuda ngokwenyama, ngoJesu sesifana nawo, sesiyinzalo kaAbraham. Inzalo kaAbraham ibizwa ngobani? ngo-Isaka. That is why uNkulunkulu kaAbraham noIsaka noJakobe uNkulunkulu wethu, ngokuJesu sithengile ngegazi lakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uyasho ngeseduze kwakho umlaleli. uJesu Kristu inkosi. Ukufika ke kwenkosi yethu uJesu Kristu kwenza ukuba isikhathi siphelele. Siphelele isikhathi. Kusho ukuthi uJesu angabuya noma yini ngoba isikhathi siphelele. Galatia 4:4 uthi kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane, izelwe phansi komthetho ukuze ihlenga abaphansi komthetho ukuba samukele ukuma kwamadodana. uJesu ufikele ukuthi asihlenge sizalwe phansi komthetho. Imuphi umthetho? Umthetho wokuqala ukuthi sizalwa abesifazane. Kanti uma usumamukela uJesu usuzelwe kabusha ngentando yendoda nentando yenyama. Okwesibili umthetho esizalwe phansi kwawo ukuthi sibamnyama, asiwona amaJuda. So asinaNkulunkulu, siyisizwe esingenaNkulunkulu. Kodwa uJesu wafika ukuze azolanda thina esizelwe phansi komthetho ukuba sikhululwe sibe ngamadodana kaNkulunkulu. Ayiphathi indodakazi futhi ngoba ayikho indodakazi kwengamoya. So ke thina sonke sizelwe ukuba ngoba sesihlengwe inkosi uJesu phansi komthetho ukuba sonke sibe ngamadodana. Ngakho ke uma ungenayo inkosi uJesu kusho ukuthi awusiyindodana, ngeke ulidle ifa. Uma ungesiyindodana awunakulidla ifa lamadodana. Injalo lento ngeke ishintshe. Uma ungenayo indodana enguJesu awusiyona indodana. Uma ungesiyona indodana ngeke ulidle ifa lamadodana. Ukubiza ukuthi ube indodana. Ngihlehle kancane ngiyengeli igama eliningi elithi bandla liwumakoti kaJesu. Siwumakoti kanjani kaJesu singamadodana? Siwumakoti kanjani kaJesu siphiwe ubudodana? Ngoba umoya wendodana siwunikiwe, usho njalo abaseRoma, sinika umoya wendodana ukuba sibe ngamadodana ngokwesethembiso. Angidluli ngihlale ngithinta le ndaba. Ngezwe kuthiwa yasusa i-chaos ngale ku-TikTok. Njengoba isukile i-chaos ngangendaba yokufuya imbuzi. Kulungile, yazi ukuthi uNkulunkulu uyayenza into eqonde okunye. Enza abantu bashayane ngamakhanda bese benaka ukuthiza abazothi bangakunaka bese bethi sithatha iqiniso labo. Bebonaka leli ikhehle kuba lishongo ukuthi imbuzi akuyona yabazalwane. Linakiwe-ke manje seliyaziwa. Ukunakweli kakhulu leli qiniso eliphuma kulo mlomo alikhishwa-ke nini, alikhishwa nguMoya Ongcwele. Ngakho-ke uNkulunkulu kayidala i-chaos
kanti uyidalela ukuthi khona lento afuna ibonakala. Siyambonga uNkulunkulu ngoba bandile abantu from TikTok abafuna ukuvuma isono. Baningi ngendlela emangalisayo. Khona nabazalwane phakathi kwenu bayazazi abafaka ingozi ku-TikTok, qhubekani nikwenze, uNkulunkulu mayevumela kwenze ngoba siyasebenza umqhele wakhe ezulwini lona. Ngithi-ke uma ungenayo inkosi uJesu awusiyo. Uma ungesiyona-ke indodana ngeke ulifa namadodana. Galatia 3:7 ngawucaphuna ngiyawuphinda. Ngakho-ke yazini ukuthi abokholwa yibona abangamadodana ka-Abrahama. Abanjani? Abokholwa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngabe uyakholwa yini isithembiso esengisichazile esenziwa uNkulunkulu kwa-Abrahama na? Abakholwayo-ke isona ibona-ke ababhabhatiswayo. Lithi izwi lenkosi uMarko 16:16, okholwayo abhabhatiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwa uyakulahla. So okholwayo abhabhatiswe uzosindiswa. Then umbuzo wami uthi ubhabhatisiwe yini wena na? Uma ubhabhatisiwe ubani? Ubani ubhabhatisiwe? Mangithi ubani, ngisho ukuthi unjani phambi kaNkulunkulu. Answer asimazi. Kodwa masilandela inkambo yomuntu siyamazi. Ngoba lo muntu obhabhatisile ukuzele. Uma ethi uJesu uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ubone umuso wezulu. Unfortunately abantu abazalwa ngamanzi ababhabhatiswayo bazalwe yilabo ababhabhatisile. Ufake umoya wakhe lo muntu kuwe. Ungamangaleki uma uphuma emanzini uba yilento ongayithandi ngoba kusho ukuthi uyilento kwakwakha yiyona. Umbuzo wesithathu, ngithe 1 ubhabhatisiwe na, number 2 ubhabhatiswe ubani, number 3 wazivuma yini izono zakho noma wabhabhatiswa nazo na? Ukuvuma isono bafethu kujulile. Ujulile ngendlela emangalisayo. Akukhona ukuhlala phansi ukhulume indaba zakho. Kodwa number 1 ukujula. Uyilande yonke into oyenzile. Number 2 ngokudabuka. Ngoba uma uyilanda uhleka usole, uNkulunkulu ubuka inhliziyo yakho ukuthi uyazisola ngezinto ozenzile noma uzisola. So uvuma isono akusekhona ukunarrate, just to narrate your story or your history, but ukujula ezonweni zakho. Ngoba isono sisodwa sibeletha izono eziningi. Isono nje sisodwa. So awukwazi ukuvela ukuthi ngangithanda amantombazana. Ngiyovuma isono engikhule ngithanda amantombazana. Ngoba ukwazi wathanda amantombazana practically. Uthande uLindiwe, wathanda uThembi, wathanda uSibongile. So awuthandanga amantombazana, uthanda intombazane. Noma ngabe wabhanqile kufanele mase uvuma isono ukwabize one by one. That is when you confess your sins. Ngoba ngesikhathi usenza isono sakho usenze ngaleso sikhathi sisodwa. Asibhali ukuvuma isono sakho. So uNkulunkulu obonayo ejuleni uzongakuthetheleli wena ucabanga ukuthi uthethelele ngoba uvuma isono sakho. Isono sinemkhandela eminingi. Umethi uNkulunkulu ngihlola inhliziyo, ngivivinye izinso, nginika umuntu kube lona lo njengokwemisebenzi yakhe nanjengokwezithelo zemisebenzi yakhe. So into yenza manje uzothola umvuzo wayo, nesithelo salelo yenzile usazothola umvuzo waso. Ingakho-ke kufanele uma uvuma isono usivume usihlakaze, ushaya nezithelo zaso ukuba wena ukwazi ukungena ezulwini. Ngilinganisele uma ngikhuluma ngalelizwi elokuJeremiah 17 verse 10 uthi uNkulunkulu uvivinya inhliziyo yahlola izinto. Ngithi umuntu umeduma imoto la edubula udriver uzothola umvuzo wokudubula udriver.
Mhlambe lo driver lemoto unomfana omncane una5 years 6 years. uNkulunkulu wayidalile emaphakathi kuzokhula lo mfana mhlawumbe abe udokotela sibuye kufundisa. Abe udokotela lapha abantu asiza abantu. Akasakwazi lo mfana ukukhula enzele izinto ushonile ube nemali usiyastruggle umama wakhe. Kunabantu abangasezulashwa idala uNkulunkulu balashwe lo mfana. Isithelo salomuntu ukuthi udukule uyise walomfana. Usazothola umvuzo wesithelo sakhe emva kokuba ethola umvuzo wesenzo sakhe. Ngakho qaphela into yenzayo ukuthi izoqhuma kusasa ibe yini ngoba lokho ezoqhuma ibe yini usengokwakho nakho. Njengokuthi mawenza into enhle uzothola isibusiso ngento oyenzile nangezithelo zesibusiso sakho uzozithola. Si reverse lento. Nomakhelwane ohluphekayo kusuthatha ukubeka emahlombe yakho ucela ukufundisela lengane yakho. Uyifundise ingane izoqeda etertiary. Fortunately mhlambe lo udokotela ihlale sejali lapha abantu. Ubani ofundisele ingane wena uzothola umvuzo. Basizakala laba abantu ngenxa yakho usazothola umvuzo ezulwini. So asenzeni izinto ezinhle kwabanye abantu. Thanda umakhelwane wakho njengokuzithanda wena. Ngoba makukuhlula ukumthanda ngendlela ozithanda wena, lolo thando lwakho luyisono. That's the bottom line. So thanda umakhelwane wakho ngokuzithanda wena. Njengoba wena ufundise ezakho njengani zifundise nezikamakhelwane, umkhulu umvuzo wakho ezulwini. Ngoba abantu bazobe bengabongi wena. Idokotela abantu uyasiza. Uye nawe uyakusiza. Kahle abamboni owena ocashile ukuthi nangu udokotela wakhe. Uthi ezulwini uyakubona. Ngifunda eHebrew 6 verse 10 lithi uNkulunkulu akasiyena umuntu odla amandla abantu. Uyayazi imisebenzi oyenzile uyenzela abantu. Lithi ngoba seGalatia yenzani okuhle manithola ithuba kodwa kakhulu kwabendlu yokukholwa. Ngoba bendlu yokukholwa bazodumisa uNkulunkulu. Mawenzela umuntu ungakholwa into enhle akazudumisa uNkulunkulu hamba uvuka amadlozi. Bathalisha ukuthi singabenzeli. No, benzele nabangakholwa ngoba omunye wakhe uzothi yamfuna uNkulunkulu wakho ngalento ngenzeleyo. Kodwa khona abangezumbongo uNkulunkulu wakho. Lithi kasenzeni okuhle kakhulu kwabendlu yokukholwa. Ilelo ke mina ivangeli ngiliphethe elihlanganisa abantu elenza abantu bazwane abantu bathandane. Hayi uthola ukuthi umfundisi umile epulpit uzoprofeta ukuthi njengoba wena unaleli demon wafa ngosibani ba uyaqhabanisa uhlukene nani isangoma nenyanga eqhabanisa abantu. So sibagade laba abaprofeti izinto eziqhabanisa nabantu ngoba izwi lishile odwa lithi thanda umakhelwane wakho lokuzithanda wena. Uthi uJesu umyalo omusha uma nithandana abantu bazokwazi ukuthi ningabafundi bami. So kufanele sithandaneni bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngenxa ke yabo Kristu abaningi abagcwele emhlabeni asifuni ukuhlola umoya. Hlolani umoya. Umoya uhlolwa ngezinto ezithu. Hayi mongenazo ngeke uhlola. Uza mina ngithele. Umoya uhlolwa ngezwi. Umoya uhlolwa ngomoya ongcwele. 2. Mawungenayo umoya ongcwele makubunali izwi uhlolo umoya ngoba baphumile abaprofeti bamanga lisho njalo izwi 1 John chapter 4 verse 1 to 3. Bathandekayo maningakholwa yibo bonke umoya kepha hlolana umoya ukuthi bangabaka uNkulunkulu yini ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezwini. Ukhulumile ngabo uJesu kuMatthew chapter 24. Wathi kuzoba khona oKristu abaningi bazomkhomba lapha bethi phuma nangu uJesu. Ningaphumi ningayikholwa ngoba nizobona ngempala. Uma lokho kwabonwa uDaniel endlini yakhe engcwele amanyala okungcola esenzeke endlini kaNkulunkulu kobe kusho ukuthi usezokuya. So ke izinto esizibona zenzeke emabandleni ezingezinhle izona ezisikhombisa ukuthi uJesu usezokuya. Sikhulumile ngoba bazithandayo akulandelayo abathanda imali. Ulalela isihloko engizwa siyaqala kusasa sabathanda imali.
So ngezinsuku kuzogcina kuzoba nezinto ezingaqondakali. Khona manje mangikhuluma ngezinto ezijwayelekile nje eseziqeda umthetho. Itaxi ayisaphumi emgwaqeni mayigibela izomehlisa abantu. Ayinandaba ukuthi imoto emva kwayo zingakanani. Ukuphela komthetho ivele nje besha abantu izoma nani nizothini. Uma ukuthi ayingahle iphumele ndothi ishaya enhlamba phela. Akusakudlulile manje ngimangalile ngibona amabhasi ibhasi. Ibhasi ayisaphumi emgwaqeni sivele nje kwehla abantu. Siyaphi lokungabikho komthetho emhlabeni. Izimpawu zokuthi uJesu sezobuya. And mase kuhlithile ibandla kuzoba worse. Bekuzokusiza ukuthi uphile impilo engcwele phambi kaNkulunkulu. Ukuze ungasali masuthi ibandla. Ngoba lona lizohlithwa. And ibandla lihlithwa ngento ukubalakala. Yeholiness. Mawungekho ngcwele ngeke uhlitheke. Ngoba uzohlithwa ngobungcwele. Lento ezokwenza ukutheke ubungcwele. Ubungcwele ke bakhiwa umvumo izono. Umvumo uJesu ukuthi uyinkosi. Njengoba sisho sithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Uma sivuma ukuthi uyinkosi udumo luya kuNkulunkulu ufunda uFilippi chapter 2 verse 11. Inkazimulo yonke iya kuNkulunkulu Baba. And uRomans 10 verse 9 uthi uma umvuma ukuthi uJesu uyinkosi uyasindiswa. Salvation is complete. So njengoba simvuma nje la siyasindiswa bafuna ithatha kancane lento. Abanye bazothi siqhubula kusona isiqhubula isivumo. Ngoba lithi lezi lenkosi umvumo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uyasindiswa. Mawukholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu wabafileyo kuba ukulunga righteousness, that is holiness. So iholiness ila emlonyeni wakho. Emva kwalokho bese uhlukana nezono. Ngoba iZaga 28 verse 13 ufihla isiphambeko sakhe akayiphumelele kodwa ozivuma yazishiya uzothola umusa. You have to confess and shun your sins, then you will get the grace. Umusa ngeke uthole isono ungahlukene naso. Hlukana nesono uzowuthola umusa. Ngafani nende ihlanza umhlanzi kuyibuyele kuona. Kufanele nguluka igeza into oqala masuka leyo ufuna udala. Ake sibe ngabazalwana abahlukene nezono. Abazalwana ababheka uNkulunkulu, hayi ababheka abafundisi. Ningangibheki bafowethu ngiyanicela. Ningangikhonzi ngiyanicela. Asikhonzeni uJesu sonke nami ngikhonza yena. Kodwa ke bukani ukuthi ngiyayiphila into engiyishoyo. Mangithi ngiyangibheki hayi ngoba ngifuna ukwenza izinto ezirong. Ngibukela ukuthi lento ayishoyo lokho uyayiphila yini. But kusukuma ngaye asimeni ngoJesu sonke ngokuyena umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, the author and the finisher of our faith. So ngaphandle kwakhe asilutho. So masibheke kuJesu siqedile ngikhumbula umfundisi engeza umusho owangibeka izandla wanginika lezi nyanga. Wathi fana nokhozi, ukhozi yona kuphela inyoni ekwazi ukubuka ilanga. Bathuma lapha ukubuka ilanga kodwa uzobuka ngeke ubuke ilanga liyaxola. But ukhozi yona yonke inyoni ekwazi ukubuka ilanga one. Two, ukhozi lundiza lifika yikho inyoni efika la kufika khona ukhozi. So bheka kuJesu abananga abantu bathini. Mawubheka uJesu uphumelele ngabo bakubeka izandla. So ke asibhekeni uJesu lisho njalo uMahebheru 12 verse 1 and 2. Lokhu sinefeni ngakalofakazi esihaqileyo. Labo fakazi bahlukona ba against us, khona aba there for us. Amadimoni ayalwa nathi. Khona abazalwana abasuka abasikhulekele. Kodwa iqiniso lithi bayini bangofakazi ngempilo yakho neyakho. Ngenxa yalokho ke asilahle isono esithandela kangaka kithi. Sigijime sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Owathi ehleze ezulwini intokozo inkakile wayidela wazofa ngenxa yami nangenxa yakho. Bese lithi ishi igama elibuhlungu lithi angamelani nesono ukuze kube segazini. Ukhona umuntu usemelene nesono ukuze kube segazini?
lelo verse bengal-understand kwaze kwaba ngibuka in-English. Bengicabanga ukuthi malithi awukamelani nesono ukuze kube segazini lento ukuthi into izizenzekele. Yabona umuntu ophuzayo sedakiwe phuma ethaveni uyaqhosha bathi hayi mina ngithemba ngizokufika ekhaya idakiwe nginjani uqinisile uze afika ngabe sakwazi ukuyahlalana egaraji ukuthi segaraji ukuthi ufike kanjani akazi udriver kunjani usegazini ngicabanga nje andikamelani nesono ukuze segazini mawuthathe lesingisi lithi andikamelani nesono ukuze kuchitheke igazi lichitheke igazi ngenxa yesono umelene naso ukushaywa nje umuntu akuthele ngenduku ekushayela uJesu Kristu inkosi ukumelana nesono lo bakushaya abantu emsebenzini bakhetha ukuntshontsha ingane ngoba thina siyantshontsha ufuna ukusimimba bakushaya umelene nesono ukuze kuchitheke igazi asikamelani nesono ukuze kuchitheke igazi kodwa kusazofika kuleso sigaba makufika iba umzalwane very strong othandazayo osihlambululayo ngoba mawungahlambuluki umoya ongcolahlala thina isizwe we are family thina la emhlabeni yageza mawulala yageza mawuvuka amanzi yasihlukana nawo kodwa umphefumulo wagcina nokugeza umphefumulo wakho wagcina nokuklina nje ubeklina lithi izwi lenkosi mayibhala uPawulo waseKorinte siyiphungeni mnandi kuNkulunkulu siyiphunga likaKristu kuNkulunkulu kanjani na ngoba sifanele ukuhlala sigeza ngegazi lakhe ngihlale ngisho lokho ukuthi mawugeza ngensipho ilax hambe eshaweni mawuphuma usukunuka ilax okugeza ngayo so nathi kufanele sibephungele imnandi kuNkulunkulu Baba ngoba sinuka igazi lendodana yakhe from time to time we wash ourselves because we have to be pure awukwazi ukuba ngcwele ngaphandle kwegazi likaJesu izwi lenkosi kwesambulo lithi babusisiwe abanindayo balonde izingubo zabo zibe mhlophe beziwashe egazini lelo igazi elisimanga lelo mawuthatha igazi elijwayelekile washe ishethi lami leli mhlophe lizoshintsha umbala kodwa mawuthatha igazi likaJesu washe inhliziyo yakho izoba mhlophe mawuwashe ingubo yakho emhlophe ingcoliswe ibala elithize eliyisono izoba mhlophe ngoba igazi likaJesu linamandla uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi bengikhuluma ke ukuthi manje ngakholwa ibobonke umoya ephahlelana umoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini ngokuba baningi abaprofeti abaphumile ezweni athi verse 2 yazini umoya kaNkulunkulu ngalokho bonke umoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangaba kaNkulunkulu igama elithi uJesu Kristu inkosi aliphumi kalula emlonyeni hayi ungasho nje ukuthi liphuma kalula kodwa khona ikhathi ozohleka ukulisho ngoba liphumi kalula so ke wonke umoya ovumayo ukuthi uJesu Kristu inkosi lisho ukuthi lo muntu ngumntwana kaNkulunkulu lo moya ungamvuma uJesu akasiyo kaNkulunkulu lo ungumphiki uKristu enizwe ngayo ukuthi uyeze nakalokhu usefikile ezweni uyeze umphiki uKristu nakalokhu usefikile uma umuntu engavumi ukuthi uJesu Kristu inkosi ungumphiki uKristu njengalo mfundisi engiqeda kumtshela ngayo ongazange alisho igama ukuthi uJesu Kristu inkosi then the question is uyini kuye maye ngaphambi kwabantu ushumayela uthini kahlehle ngoba umfundisi lo hlolana umoya hlolana befundisi ungayi noma yikuphi noma kanjani ngoba uyohamba ubuyisula amadimoni ngoba uyela bengafanele uyekhona hlola umoya thandaza ukuze uNkulunkulu khumbula omunye umzalwane waya kwelinye ibandla eJezulini esihloniphayo sonke lidumile esilaziyo wamenywa khona umzalwane akangifundisa wayesethandaza mayelana Nkosi ngiye inamenywa khona uthe ebusuku waqhamuka umbono wazibona esekhona kuleli bandla
Ubekwele nebona izihlalo ezibekwayo sabefundisi ezinye zikamama umfundisi ubaba umfundisi. Ubekwezona. Ehlezi ubaba umfundisi wakho nomama umfundisi wakho. Kwaseqhamukiswa. Lathi mina ngikho kuleli bandla. La kufanele ngihlale khona namba abahlezi khona. Uvuke kusena kangaya waqinisa kukamemeli. Ubusetsheliwe ukuthi la iyakhona uyaphi. Asingahambi fellowship. If for any reason la ukhonza khona kufanele uphume thandaza ukuze uNkulunkulu ukuthi kufanele uyephi. Musizithathe uzifaka. Ngoba uzoba nenkinga ngelinye ilanga. Uthi usubhekene nenkinga lapho sayakani Nkosi ngicela ungisize. Mayingakubuza ethi ubani wathi yalapha uyothi ubani wathi yalapha. Izaga 3:5 mazise yena izindleleni zakho zonke ukuyoqondisa imikhondo yakho. Asifunda ukumazisa uNkulunkulu. I wonder ukuthi why isihlula lenkonzo. Ngoba la siphuma khona ekhonzeni amadlozi isiwazisa amadlozi. Ngathi nenibona ukuthi mashona ihamba ihlahla. Sesingena emotweni ke manje. Sesiyaphuma emotweni. Sesingena endlini yakho. Ngathi niyamazisa lo muntu. Uhlulwa yini ukwazisa uNkulunkulu? Umtshele indlela zakho zonke. Uhlulwa yini elula kangaka? Awudingi uphathe ihlahla. Akudingi ongena ekamelweni uguqa. Ukhuluma enhliziyweni akuphendula uNkulunkulu. Uthandaza ngenhliziyo yenkosi. Njengamanje ngenza ukuthi icela ube kanye nawe. Finish. Ngoba maye nawe akazucisha umlilo kodwa uzongena nawe emlilweni. Ngoba ukanye nawe. Yini usileke ukummema? Mmeme entweni zakho zonke. Yokwenza interview hamba naye. Bazothi becabanga abantu ba-interviewa wena kanti aba-interviewe wena ba-interviewa uDanisa nomhlaba. Uzeyifela i-interview loyo. Ngiyabona ukuthi siyaziyekela ukukholwa. Umnandi ukukholwa siyaziyekela. Funda ukuhamba naye. Funda ukwenza izinto naye. Uzokuphumelelisa. Ahamba naye amaqanda ngelinye ilanga wafana. Bafa abantu. Bayazi abanye lendaba. Kuthiwa kunabafana njalo umama wakhona uma behamba. Athi ukuthi ngithandazele abafana bami. Inkosi uJesu ihambe nani. Athandaza bangena emotweni abafana balomama bahamba. Hayi bantu abantu ningahambi nganithandazele. Ngelinye ilanga bathi sijahile mama. Faka lo Jesu wakhe ebhotini. Kanti umama ubethe anokubuyela namaqanda. Bahamba indlela zabo baqeda bathenga amaqanda kamama bafaka emotweni. Bese bebuya bangena ekhaya isidele. Bafa bonke imoto yakho qana yathi. Kuthiwe mayivulwa athola lamaqanda khona elilodwa file. Ngoba behlezi noJesu ebhotini. Sihlulwa yini ukuhamba nenkosi uJesu? kuMateyu 18:12 uthi yena uma babili behlangene egameni lami ngikhona. Ngesikhathi uqala uthi uJesu Kristu inkosi, he is dead. Kodwa senqena leli gama. Abanye baxoshwe emabandleni baxoshela ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kanti yini kuleli bandla na? Kufanele ufunde ubone ukuthi uthi uJesu ongenami umenene nami. So umbiko uKristu lo. Ngoba phela yena uKristu omelene nayo yini umbiko uKristu. Bazalwane hlola nomoya. Noma imuphi umoya uhlolwa ngumoya ongcwele uhlolwe ngeso. Ongazwani leBhayibheli ekwazi ukuhlola. Khumbula ngisanda ukuphenduka. Mina-ke ngaphenduka uNkulunkulu wavele wangibiza ngenza umfundisi. Ukwathi ngathi ibandla lakhe. So nganginencwadi. Not for ukushumayela always. Hayi bamnyama befundisi ngiyana ngifuna ukufunda kubo. Kimi ngithi ngiyahlala. Makusenzela izinto kuba nezwe lithi uyabona lo akukho isizwe. Uyabona lo akukho isizwe. Abangiboni isizwe. Ngani ngijwayele ukufundisa. Umla kwenye inkonzo ngangihamba nabazalwane. Naye bayinikhethetheni ngithole emotweni. Hamba ngayolala. Sengiphathele ukumthetho. Ubona lokho ngabona phela ngilahlekile la uNkulunkulu akekho la. Manje angikwazi ukuthi abantu behamba nabo. Hamba ngayohlala emotweni ngashisa ukuthoba. Ezwe beshaya ibindi inkosi iphumile ngajiva sahamba.
bezwa kamuva ukuthi mina bese longitshela ukuthipha kured lokhu angihlali ebandleni. So-ke fundani ukuhlola umoya ngoba uzohlala endaweni ethize kanti kufanele uye kuleli abandlela umakhelwane wena uyanga kulona. Akubo 1 verse 1 busisiwe umuntu ongahambi ngeluleko zabantu, busisiwe umuntu ongebe endleleni yezono, busisiwe umuntu ongahlala enkundleni abakholodayo. Opposite yalelo zithi qale kusiwe umuntu ohamba ngeluleko zabantu, qale kusiwe umuntu oma endleleni yezono, qale kusiwe umuntu ohlala enkundleni abakholodayo. Injalo WhatsApp group ubhila ngakuyona azikho inhlamba, akukho ukungcola, uhleze enkundleni abakholodayo kusho ukuzongena ezulwini. Ungena ezulwini ubani oku-advayisayo qale kusiwe umuntu othatha iluleko zabantu. Uma ngimi phambi kwakho ngimfundisi othwele, ukuqalekiswa kwami kokuthwala kudlulela kuwe ngoba wenze iluleko zomuntu omubi, uqalekisiwe. Hayi sikhulumeni iqiniso, hayi asikhulumi iqiniso. Mayethwele umfundisi usebandleni lesihogweni noma ungaphila bonke ubungcwele okuthandayo. The question is, ubani okunika iyalo othi asisukumeni sihambe asithandazeni inkonzo iphelile nithandaze ukuphethe lo muntu. Kodwa uthi uphila impilo engcwele ngoba mfowethu siphila esikhathini esinzima. Ifimi yethi ubani isikhathi ewashinika uNkulunkulu. Jesu siyabuza ulanda ubani uzosala. Uthi uJesu kuMatthew 12 verse 30 ongenami umelene nami ongabuthi nami uyahlakaza. So umuntu omelene negama elithi uJesu Kristu inkosi umphika uKristu lo muntu umesa yonke indlela ofisa ukumesa ngayo. Kodwa iqiniso limlapho ngoba bekwenyama bahluleka ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Ngokuba bokwenyama banako kwenyama, kepha bakamoya banako kamoya. Unake wena nako kamoya nako kwenyama. Mhlawumbe uzothi awunakile kwenyama. Mawuhlulo wenzile usuthi abantu bazothini nako kwenyama. Ngene eTexini fikizwa ukuthi umuntu ethandaza akasuka itekisi, kodwa bazothini Nkosi yami? Sekwenzeka ingozi awusona umlenze, khumbula ukuthi kuthwe thandaza wanako kwenyama. Matthew 10:28 ningabesaba abantu ababulala umzimba benezilutho emva kwalokho. Mesabeni uthi esebulela abe namandla okubhubhisa umoya nomphefumulo esikhokweni. Asikhohlwe umuntu, ngeke umuntu akwenzele lutho. Umuntu akaze adale umuntu, umuntu akanalo izulu, umuntu akanaso isihogo. Why usihlupha umuntu pho? Mthande kuphela. Manje ngashuphakeni nenze njani? Ngiyamethemba. Ngimthemba umuntu. And ayikho into elimaza njengomuntu okumathembile esenze ukungathembeki. Nilibona lo dalwa yini imali? Ulinyazo ukuthi uqalekisile. Mawufunda uJeremiah 17 verse 5 uqalekisile umuntu othemba kubantu. Musuyithemba indoda yakho. Musumthemba umkakho, umthande. Lithi izwi lenkosi ithanda umakhelwane kunokuzithanda wena. Kodwa uqalekisile umuntu othemba umuntu bese lithi verse 7 ubusisiwe umuntu othemba lakhe linguJehova. Umthembelani umuntu ngoba uzokuphoxa, uzokulimaza. Umthembelani umuntu, umthande kuphela, ungamethembi ukuze mayisenza ungathembeki kwakhe ungalimali. Uzolimala ngesikogweni ukuthi ngaphoxa sibani, ngaphoxa sibani. Kunabantu manje nje la mangithi la ngisho la endlini athi umuntu mina nje umshada ngifuna engaphoxa umfana ngithandana naye wenze njalo indaba amphoxa wamethemba usefake bonke abantu sebeyafana naye. Asiyeke ukuthemba abantu
masibathande, senzizwe uma senze njalo. Wenzizwe uma wenze njalo. Kodwa uma uthanda ukuthemba abantu, bathembeke ngokwakho. uRoma 8:5-8 ngokuba bakwenyama banaka ukwenyama, kepha abakamoya banaka okamoya. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, kepha ukunaka kamoya kungukuphila nokuthula. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukutha kuNkulunkulu, ngokuba akuwuthobeli umthetho kaNkulunkulu, yebo futhi kungekwenza. Abantu ukunaka kwenyama kuwuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu yenza ukuthi ungathobi wena. Ukunaka kwenyama unaka abantu bazothi unaka abantu. Endiyahlupha lento yokunaka i-environment. Ngenza nje example, mhlawumbe uNkulunkulu kuwe wathini? Wathi gqoka kanje, thwala ekhanda, ufake ingubende, ngiyalinganisa kusha. Bese beqala abantu, ngokusobe sakwazi nje wena. Awazenza ugogo nje wena. Nawo nje yasenza ugogo ke phela. Sukohle ukuthi ubani othe gqoka kanje. Susabani abantu. Kanti umuntu ngeke akwenzele lutho. Ayikho into ebuhlungu njengalento esenizoyisho. Akuthatha umuntu akudukise eqinisweni bese uyafa, asala phenduke ayizulwini. Akudukise eqinisweni ufe esihogweni, asale phenduke. Ngoba alikho izwi elithi umuntu owenza umuntu wayesihogweni ngeke asasindiswa. Alikho. Mayibuye ngezempela uqolo uyathethelelwa, uyashaywa esihogweni ngoba waba namahloni. Yikho uJesu ethi unamahloni ngami nangezwi lami, nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kaBaba nengelosi kaBaba. Asingamesaba umuntu, sisaba befundisi. Ukuba kwenze bandla ngenze ukuba kwenze bandla akekho. Awusibani akekho. Uba kwenze bandla kanali izulu, akanasi isihoga kadalanga umuntu. Kodwa lo muntu lo naye ezilwela ngoba kufuna uyezulwini. Ngisho ngakubona ungena hotela nendoda noma ungena hotela umuntu wesifazane, anginandaba nalokho ngoba uyoshawethu esihogweni. Iqiniso lithi ngikutshelile iqiniso. Ungene hotela nje neve enyameni. So anginandaba nawe, ngene hotela zenze lokuthandayo, yophendula kuNkulunkulu wakho. Ngoba nami nginako kwami ukuthi angiphile lento engikhipha la emlonyeni. Ngoba ngeke kungisize ukunishumeza ngithathe ngifake ezulwini ngiyosho esihogweni. Ingakho uPaul ethi ngiyawutuba umzimba wami kuba ngathi sengishumayeza abanye bese ngiyalahlwa ngaphandle. Asitubele imizimba yethu-ke bafowethu, ngoba uma singayitubi uzofana nebhodi, size sifike nje la direct amabhodi. Awalazi yona, awazafike amabhodi adalwe kwezinye indawo. Lasesitenge lakhiwe esitenge, laseRichards Bay lakhiwe Richards Bay, kodwa lakhiwe Durban so many kilometers. Abayazi lifike. So-ke asiyeke ukuba amabhodi okhona, kodwa siphile into esishoda. Siyeke futhi ukuba ama-fake noma kube yikhophi yomzalwane othize. Bona umzalwane othize ekhuleka ethanda ebandeni, sufuna ukukhuleka njengaye nawe. Yebo ukuba yikhophi ngeke ingenise ezulwini ikhophi, ngenise i-original. Sidalwe sonke la sinikezwe izinto zethu. Yaneliso ukunikeziwe. Leyo nto oyibona iyimbi uNkulunkulu akunikeze yona, isebenzisele for your own benefit. Khumbula le ndaba engizoyixoxa bese ngiyavala. Ngoba ngifuna wonke umuntu azamukele lento ayiyona umwini woNkulunkulu. Yikho nje abantu uthola bezihlala beziphaqula, beqhuma inwele, benza abazamukeli belento abayiyona, baxabana nomdali wabo. Kwakunobaba noma ngithi kwakunekhehla, ngoba kuthiwa yikhehla. Ikhehla elahamba lokhu amanzi njalo emfuleni, lihlala lodwa, lalikha amabhakede awu-2 bese libeka induku la, kulenye ibhakede ngapha, kulenye ibhakede ngapha. Njalo la manzi awupheka, ukugeza, ukwenza konke once a day, ilanda amanzi emfuleni. Laze lavuze lokhu ibhakede, lavuza. Uma lifika ekhaya lifika amanzi esewafa, kanje kuthiwa lisiwe emfuleni.
kuthiwa-ke lapho umleli phake kodwa ungivale ngani ngiyathanda nami ukwenza njengalo muntu ngimnikeza amanzi agcwele ufike umgcwalise uqede hambe ngwathithe endleleni awungivale ngani nathi ikhehla ngikwamukele kunje uyabona ukuthi wena ngihlala ngiphi whatever isandla ngisazi sengizokhuluma nje ngihlala ngibeke ohlangothini olulodwa wena njalo yebo ngiyabona uyabona ukuthi kunembali la kukhona khona wena na yebo ngiyabona ngawe ngiphelela lezi mbali umuzi wami muhle ngiyaphuma ngizozika ngishobisa umuzi wami lo akangenzeli imbali kodwa ngiyageza ngaye ngiphele so yeneliso lokho ikhona yabonga iphakethe laneliso sihlusho kunganeliso uNkulunkulu ekubeke phansi aneliso ubuphansi bakho uzoba phezulu ezulwini musuhala musufuna izinto uNkulunkulu angakunika ngazo ngoba mhlawumbe uyabona ukuthi mawuke wazithola uzomhlubuka mawuke wazithola uzomkhonza mawuke wazithola uzohambela phezulu ukubukela abantu phansi by the way khumbula bahlonipha abantu obadlulayo umphakamo uma uzohlangana nabo usuka besaphakama respect those that you pass on your way up because you will meet them on your way down imthetho wempilo le mawubona izinto zihambela kahle namathela kakhulu uNkulunkulu ukuze ungabuyi ngoba mawusuka kuNkulunkulu uzowa ngesikhathi uwa bazobe besatabalasa nje kahle lesizotha bekhuphuka intebisi ekhawubani wena usubuye lapho la sisaya khona sisaya ke thina sizubuya nawo umhlaba lo impilo be nice to people on your way up because you will meet them on your way down. Understand that? Babongcwele babolungileyo siyabonga Nkosi ukukhona bakho siyezwa ukuthi ukhona ngithandazile ngacela ukuthi kube wena okhulumayo kungabi mina nami ngihlale phansi ngilalele siyabonga Nkosi ngomoya wakho ingcwele izinto osuzikhulumile wazambula busisa kube lona loyo ufikile ngabikho ozoyisola Nkosi ukuthi uchithe isikhathi sakhe wazolalela umbhedo kodwa kube lona loyo Nkosi bekhona isibusisa sitholayo kuba khona into ezomsiza endleleni siyabonga Nkosi kakhulu siyabonga babusise bonke abafikile siyabonga ngomvangeli ukhoza okuyena ocelele ukuba kube nalenkonzo ngibusise Nkosi nonkosikazi wakhe mbusise Nkosi nomndeni wakhe babusise nalabo abamlekelelile Nkosi ngokuba bengeke enzele ukuthi eyedwa kodwa kunabazalwane abambisane nabo lusuku lwazolwaba yilento babusise Nkosi uyabazi siyabonga ngoba kusizakala imphefumulo eminingi siyazi ukuthi la eThekwini asikakabi nayo ibread siyayicela siyifuna ukuthi bekhona sicela kuwena Nkosi ngoba wena uzosinikeza ngoba ngeke usinike ibread uma sinomfundisi ngoba masesikhethela thina befundisi siyothola abangahambisani nawe siyacela ke Nkosi namba abantu bala eThekwini abana ibread kodwa ushilo Nkosi ukuthi asibakhumbule size kubona ngomlomo kaBaba ukhoza mbusiseke Nkosi baba ukhoza ulizwile izwi wakwenza ukuthuma khona nomndeni wakhe wonke nabo bonke abafikile la Nkosi babusise uyazazi izidingo zabo yenza amahubo 103 verse 5 othi usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle uyakwazi abakudingayo besekulomhlaba kodwa isicelo sami esikhulu ukuthi Nkosi ubabusise ngokungena ezulwini siyazi ukuthi usibusiso sokungena ezulwini silele kuvumela izono silele ebungcweleni ngoba noma ungambusisa umuntu uma engafuni ukuba ngcwele ngeke sisebenze ngiyakhuleka ke Nkosi nani ibandla lakho lakhiwe ngamabandla amaningi ahlukene basize Nkosi bakhanye babe ukukhanya emabandleni akuwona babe ukukhanya emsebenzini abakuyona babe ukukhanya komakhelwane ukuba igama lakho lidunyiswe sikunika udumo lonke lokufanele lungolwakho nangaso lesi sikhathi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen
khona abantu esizweni ukuthi abekho ekhaya lezwi abangazi ukuthi uyini lo mkhuleko kufanele nguchaze. Kusho ukuthi-ke abazizwa bekhathele noma abadala bahlale phansi bazosukuma uma sesisho uRoma 10:9. Umkhuleko waseRoma 10:9 ngawunikwa inkosi uJesu ingibiza ukuthi angonikeza abantu abafuna ukuvuma igama lakhe. Yizwi lelo. uJesu uvunywa ngezwi ngoba ungulizwi. John 1:1 ithi ulizwi wayenkulunkulu, ulizwi ungunkulunkulu, ngaphandle kalizwi akuvelanga lutho. Le ndlela ngicabanga ukuthi bonke umuntu la usindisiwe emabandleni esiqhamuka kuwona. Umbuzo wami uthi ngesikhathi usindiswa usawukhumbula umkhuleko wokukhuleka uvuma uJesu na? Amathuba amaningi athi awusawukhumbula. Mina-ke kwathiwa umthandazisa umuntu abaseRoma 10:9 uze noma ngabe yimini nombuzo womuntu ebusuku ethi wathandaza wathini mhla usindiswa, uthi ngathandaza uRoma 10:9 ngoba kuhle ukwazi into wayenza mhla usindiswa. Neselele sike lapho uJesu ethi ngizoba nawe eparadise, sakhuleka lo mkhuleko. Sasingazi-ke sona ngoba ingabe kuRoma 10, kodwa samvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Sathi Jesu uzomkhumbula embusweni. Akekho umuntu obusayo engeyona inkosi. Umuntu obusayo ubusa ngoba eyinkosi. So iselele sesavuma ukuthi uJesu uyinkosi, wathi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. So umkhuleko esowukhuleka ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi ngoba awazi nama ngazi ngizohamba nini. Mhlawumbe ngizofika ekhaya namhlanje, ngizofika endleleni, anokwazi ukuthi isekhaya ezulwini ngoba ngikhule kuRoma 10:9. Mhlawumbe nawe uzofika ngazi, kodwa siyokwazi ukuthi uma usukumile nobuzo wami behlezi eduze kwakho, wayesukumile kodwa lo mama ngesathi ngithandaza uRoma 10:9 but wayesukumile ngojabula ngishaya izandla ukuthi usekhaya ezulwini. Ngakho yilo mkhuleko esiwukhulekayo. Uma ukhuleka izwi iBhayibheli awujoyini ibandla, kodwa uzisiza wena ngokujoyina ibandla lasezulwini. Ilokho-ke sizokwenza. Masiphakamise izandla, basukumeke bebahlalile ngoba sebekhulile, bese nisho emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindisi. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu kwezongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngimkhulekelele izandla nisaziphakamisile. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu Kristu inkosi yethu noyindodana yothando lwakho, sesikhulekile waseRoma 10:9. Ngiyacela ukuthi wenze uverse 10 wakhona. Uthe uma umuntu ekholwa enhlizweni kuba ngokulunga, uma evuma ngomlomo wakhe uyasindiswa. Baba, sindiswe bonke Nkosi la endlini asebekhulekele umkhuleko. Ngiyacela Nkosi ubenzele umusa. Ngiyacela Nkosi ubangcwelise. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ngomoya wakho oyingcwele ubafundise izinto okufanele bazenze ukuze baphile impilo engcwele, bahlwithwe kanye nebandla bangene ekhaya ezulwini. Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke usenzele khona nangothando lwakho. Sinikeza wena udumo lonke lokufanele lungolwakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyasambonga uNkulunkulu seningahlala phansi. Ngiyazi ukuthi baningi abasekhaya. Baningi abasekhaya lezwi la. Abanye mhlawumbe abazi siyayidinga indawo eThekwini yokukhonzela asinayo.
kodwa abanye bala eThekwini baya oThongathi, sine-branch oThongathi, abanye baya eHammersdale. Kuya ngokuthi kuphi la kuseduze khona, nawe sine-branch eHammersdale. Siyathandaza, siyamcela uNkulunkulu ukuthi asiphe i-branch la eThekwini. Masteli branch lelwa ngeke ngathandaza sesifuna ukufundisa ngoba asikwazi ukuthatha noma ubani abese sithi masibheke ezulwini abehola izimvu ezisesihogweni. Kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu ngoba uyena umsebenzi wakhe uzosenzela lokho. Kodwa uma uze ukuthi ngoba njengoba ngisho abanye basekhaleji abazi bayathanda oThongathi, bakhona abazali basuka la eThekwini lokhonza uThongathi, bakhona abanye baye eHammersdale. uNkulunkulu ambusise, ngiyabonga ukuyisela kumphathi wohlelo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba ukhoza umkhathini. uNkulunkulu ubeke kuwe sibe nale nkonzo la, ayikho ibranch nawe uhlala la, ubuye uye ekhaya eBhamshela. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ambusise, ngiyakholwa abazalwane bajabule. Niyamazi bakukhoza nithi? Animazi sukuma bakukhoza bakwazi abantu. Uzowasukuma kakhulu. Siyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.